ufika ushayela itekisi ashale nogogo shuthi lokho akwenza kumina befika kwenza nawe bafuyayigcizelela shuthi nalokho kade ukwenza kumina ufuna ukwenza ngakuleyo wena uhlale phansi uhlale phansi habe ngeke ungenze lutho ngizovele ngishaye wena bafu ngeke bafu ngiyakubona usigore impela yini Jimmy wrestling ngizokushaya ngizokushaya uyalwani kanti ngizokushaya ukuthi manje akafuni ukuthula bengakhuluma ngani naye endlini ukhuluma kakhulu bezokhuluma endlini nawe nkomo uRambo la sokhuluma kakhulu manje hayi mfethu ngizama ukuthi yabo mfethu mina ngiyakwenza Lelo hlelo silungisa umjolo siyaphinda futhi siyakwamukela kuhlelo litholakala kwi-channel yakho ithola khona la ku-YouTube ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Njengenjwayelo uyazi ukuthi njalo uma besiqala uhlelo sike sikunxuse sikunxenxe ukuthi ke ungakhohlwa ukusubscribe like uphinde futhi ke ushare i-channel yethu njengoba ibizwa ngokuthi Umjolo Show. Nanku uthengs la eceleni pressa wona ukwazi ukuthi ke unikele ngaloko okuncane ungakwazi ukuthi ulekelele ngako i-channel yethu ukuthi ithola ama resources ukuze sikwazi ukuphakama siye phezulu. Ngaloko nangu membership uyakwazi futhi nawo ukuthi ujoin membership of this channel. Lokho ke kuzokulekelela ekutheni ukwazi futhi nakhona ukuthi ithole izinhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakayiboni mengabe ke ujoina ukuba yimember yawo le channel. Uyangazi igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN the coolest DJ. Sibala njalo ke mangabe usithola nje suke sikhona ukuthi sizolungisa izinkinga eziningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo. Ngabe nawe unenkinga ethinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza thumela i-email address njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa amaningi ngama-emails esiwatholayo kodwa ke mhlambe nakweyakho siyogcina sifikile. Asikwazi ukuthi siqale uhlelo lethu ngaphandle komkhuleko njengenjalo sonke sigebisa amakhanda phansi sisho ngazwelinye uNkulunkulu kaMatifana ngahawukele mengabe senze njalo hawu izinto zethu ziyoqonda emjolweni zihambe kahle angabi khona umuntu ohetha omunye. Ake siboneke namhlanje ukuthi ke indaba zethu ezithinta umjolo zihamba kanjani nanokuthi yini ekumele siyilungise phezulu kwakho konke noma singawuthela utswayi esilondeni kodwa kubalekile kakhulu kunakho konke isixazululo ngoba labantu basuke beze la ngoba beneyinkinga so inkinga zabo kumele zilungiswe. Ngiphelezele sibone ukuthi namhlanje silungisa indaba kabani uthini kuthini amelwa uzolwa kona kodwa ke ngeke alunge ngiphethe inja yami uMthobisi uzovela ambambe nje ambeke eceleni mase silungisa indaba yakhe. Ngibelezeleke sibone ukuthi namhlanje silungisaphi. Sanibona igama lami nguAmanda Zwane ngize la kusilungisa umjolo ngoba nginenkinga nobaba engane yami usiphelele Ntuli. Siphinde sikwamukele mbukelo ohlelo kwi-episode yanamhlanje ohlelo silungisa umjolo. Njengenjwayelo uyazi ke mase sihlele kanje suke sesolungisa indaba eziningi ezahlukahlukene ezithinta abantu abafuna ukuthi balungisele umjolo. Nawe ke lapho ngasekhaya uma kuukuthi nje inkinga zakho ezomjolo ndizidinga thina ezesilungisa umjolo noNkulunkulu womjolo ukuthi angenelele kulula kakhulu ongakwenza sumelele i-email address njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Njengenjwayelo eceleni wami khona umfowethu namhlanje okhona useceleni kwami solungisa ke indaba zomjolo wakhe njengoba abhalelwe la ukisho ukuthi ke eze la mase ke kutholakala isixazululo sokuthi noma ngabe yini ehambayo phakathi kwakhe nopartner wakhe kodwa mayabe besuka la kumele kube ukuthi sebeyilungisile. Mfowethu ngiyakubingelela ohlelweni silungisa umjolo ngiphinde ngikwamukele mfowethu. Uyaphila? Ngiyaphila bafona njani? Hayi no mfethu ngimuhle nje nawe uyayibonela. Mfowethu mina bese ngishilo ukuthi ngudlala Matifana. Inkabi lela eduze kwami nguba yona. Igama lami ngusiphelele ngwaNtuli. Siphelele Ntuli. Yebo. Okay, I know. Mfethu siyajabula kakhulu ukuthi mengabe sikubiza ukuthi hayi uzwakala ufika mfethu sizokhuluma nawe sizwe kabanzi ukuthi ngabe khamba kanjani emjolweni wakho. Usiso sibhalele namhlanje ukuthi ukudinga la igama lakho Amanda. Yamazi Amanda. Amanda ngiyamazi Amanda. Wakazwana. Umazi kanjani uAmanda? uAmanda uma wengane yami. Uma wengane. Ngale ukuba uma wengane mhlambe niyathandana noma naba nomntwana nathandana nashiyana endleleni basaqhuba kona ukuthandana zobaba noma wengane right. Uyayibona mhlambe ifuture naye ngelinye ilanga nindawonye? Ngiyayibona impela. Uyayibona? Ngiyayibona impela. Okay. Tell me mfethu ngoAmanda mongangichazela nje mina ngimazi ungathi umuntu onjani mhlambe kuwena noma kwi-relationship yeni umuntu okuthandayo umuntu okunakekelayo noma nje ivezandlebe lakho li-understandayo? Bafo uAmanda
uma ngane yami ngimthandayo sure and futhi ngineyinhloso ngaye ezinhle ukuthi nje sesindawonye ngiyafisa ukuthi impilo yethu iqhubekele phambili ngiyafisa nje ukuthi ngibe naye yeah kanjalo kulesikhathi nindawonye mengabe mhlambe nivelelwa izimo noma niba nezinkinga nike nilungise kanjani ngenza mhlambe niyahlala phansi nibonisane ngikubuza lo ngoba namhlanje uzithola la kwishow kumele uzolungisa izinkinga zakho phambi kwamakhamera mewukuthi kuba khona izinkinga eziba khona kwi relationship yenu nike nimise kanjani bhuti makukhona inkinga manginenkinga ngiyakwazi ukuthi ngikhulume naye ngimcela ukuthi mangithola isikhathi ngumuntu nami odrivayo ama long distance makukhona mhlawumbe ungazwani ungaboni ngasolinye ngiyakwazi ukuthi ngimbhalele imessage mengenalo idatha ngimbhalele i-text message noma ngimfonele mawukuthi akarespondanga ngimtshela ukuthi mawumntana unenkinga kanje kanje engicela ukuthi sixazulule nawe mangithola isikhathi ngizokwazisa then angabi nankinga futhi angivumele ngaleso sikhathi sihlale sixazulule inkinga kodwa naye kubuya umuntu obuya angalaleli kahle yabo because shuthi usuke ediniwe sure yeah but nje kodwa ekugcineni kuba right mfowethu umjolo nomjolo uneyinkinga zawo umjolo ngeenkinga manje nawe uzithola la ngoba kunenkinga ekumele ilungiswe mhlambe wena ezisiphesihle were you aware ukuthi khona inkinga ezikhona phakathi kwenu noma uthi no ngilindela ukuzwa mase sifike la noma mase fikile upartner wakho ukuthi eyiphi lenkinga ayibona ngokwakho nje ubungabona inkinga ayi yabo nami ngifikele ukuthuka nje ngempela mangibona ngiphambi kwamakhamera kanje because ayikho into engiyitshele yona ukuthi mhlawumbe yenzakalile mhlawumbe khona okwenzakalile kuyena kodwa ke sengezwe kuyena mina ngokubona kwami ku right yonke into yeah so ngilindele yena ukuthi ke ezongichazela kabanzi ukuthi ngabe ngizeleni phambi kwamakhamera hayi ke njengoba ubona mfethu kunabantu la sisebenzisana nabo ndibona bazokwenza isiqiniseko sokuthi noma ngabe niyaxabana noma ngabe kwenzakalani kodwa isimo sosibamba ngoba inhloso enkulu yalolu hlelo akusikona ukula kodwa ukulungisa uready ukuthi usiboneke isithando sakho nikhulume naso uze ukuthi sifuna ukuthini kwena ngiready bafu hayi ke ezuzivile ke mbukeli usiphelele noma usiphesihle rada uready ukuthi eze ukuthi ke isithando sakhe sifuna ukuthini kuyena and uyimisele futhi nanokuthi ke mengabe sifika la kungabi nje ukuthi sifike indaba yabi iphelele emoyeni kodwa isixazululo sibe khona awuhlale ke lapho ungayindawo njengoba ithimba lethu liyahamba njengamanje loLando Amanda limbeke la sikhulume naye mase siyathola ukuthi yini inkinga emva kokuthola inkinga ke mase sayilungisa khumbula uma ukuthi kumele siwuthele usawoti esilondeni sowuthela kodwa singakuqinisekisa ukuthi ngeke bahambe indaba yabe engalunganga asibone ke ithimba lethu uma bele silandela udade wethu ukuthi uzofika athini kuthini dade wethu njani sawona ngiyaphila hayi no nami ngiyaphila ngiyajabula kakhulu ukuthi ke ufike namhlanje kwishow uzoqonda naye boyfriend yakho uyitshele zonke lezi zinto esitshele zona kwi-email ngitheme abe ngikhuluma ke nayo cha uclean ubaba ngabe uyamsukela uclean impela ingawo ngizofuna ukuzwa nawe iside lakho ukuthi kahle kahle hambani ngoba ngitheme ngikhuluma naye akaliboni iphutha akayiboni inkinga wazi nje ukuthi relationship eba nezinkinga njengawo wonke ama relationship kodwa nje uthando likhona and nithandana kahle so wena ngokubuka kwakho yonke into ihamba kahle emjolweni wena akhambi nje neze kahle futhi nje beqambela amanga ubethenga amehlakho nje mithi izinto ihamba kahle mhlambe yini inkinga kangaka le eyenza ukuthi hayi no akhambi kahle okay before singene lapho mungangichazela ngobaba umuntu kanjani because naye ukuchazile usiphe umuntu ophansi kodwa abo nje siphe shame angikwazi ngisho ukuthi ngizochaza ngikuthini ngendlela engidinwe ngayo lo konke okuhle ekade ngikubona ngisakuboni ngenxa yezinto ezimba azenzayo angisakuboni so angazi ngichazela ngithini nje ngaye but so usiphe useshintshile from indlela obumaziyo useshintsha kakhulu kabi abantu mebeshintsha bancephisa uthando mhlawumbe uthola ukuthi mewukuthi bekuphi imali akasakuphi embedeni akasakujabulisi usiphe ikiphi la shintshe khona
uSipheni usemandle kakhulu ekuphaneni imali abo yena mekupha imali ubona ngaseqedile embedeni nje menze iround eyodwa wayibhekela le dongweni kuze kusi ayihambela ayisebenzeni ngoba umuntu futhi oshayela ama-taxi. So njengoba umlethe la namhlanje ingoba ukhala ngokuthi akakunikeza isikhathi noma khona inkinga ofuna ukuthi uyikhulume naye? Khona nje ade ngifuna izinto ade ngifuna ukumbuza zona. Angimbuzi ngoba nakho ngingazi kepha ngifuna ukuzwa yena ewavuma amaphutha akhe. Okay. I know angabe ngisakhuluma kakhulu Siphe nangu Amanda uthi ufuna ukukhuluma nawe. In fact uyayazi lento azoyikhuluma kodwa ufuna ukubona wena ukuthi uhonest kangakanani kuyena. Amanda ngithathe nangu sekhona. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyakwanelisa mina. Mhlawumbe umbuzo wakho uqonde kanjani mhlawumbe uthi ngiyakwanelisa? Cha phela ngiyayibuzela ukuthi nje ubumongo ubhekile nje ungibuka ukona konke engikwenzela kona uyaneliseka yini nini? Mina Amanda ngibona uright uyanganelisa ngakho konke. Mina ngiboni kunjalo kodwa ngiboni kunjalo. Yini manje usho njalo? Unentombi engaki? Uwena nje uma ngani yami. Ulana abantu abangaki? Ngilala nawe nje mina. Musu ngicika Siphe. Ngicika kanje. Musu ungicika. Musa nje ukungicika. Ulana abantu abangaki? Uze lana kanti futhi Siphe khumbula ukuthi lo muntu lo kahle kahle uyakutesta mfowethu. Uthe uyazazi zonke impendulo. Manje ufuna ukubona uyangicika into ayenzayo kungicika. So uphendula ubheke njalo. Uyangicika. Because yabo lo muntu wazi yonke. Wenza nani nalo mama lo mshayeli taxi? Mama una 53. I-owner yami le. Uyi-own umfelokazi. Menilalana nikhuluma ngami, ingane yami izidlula kuyena meye esikoleni ingane ithatha imali yokukhera kuyena umama. I-owner yami iyayazi ingane yami. Manje kusho usedluleke ngithatha imali yokuthi esikoleni uma ngingasebenzi mina kumina phela unekhe ngokuthi ngumsebenzi wakhe. Unekhe uphinde ube nekhe nawe ulale naye, iphinde ube nekhe ukulala naye. Nalalani. Wenza abayisilima Siphe. Ukubona kanjani lo ukuthi ngilala naye? Mina ngize ngibone. Ngiyazi musungibuza ukuthi ngazi kanjani. Wazi kanjani wena wafika wena uzobeka ama-camera shoot. Uyangidelela shoot motion nje ukuthi ngama-camera ngidelela. Uyangibuza noma uyangidelela? Angikudeleli ngiyakubuza. Ulana mama una 53. Awunamahloni umncane nje. Sahamba nawe, sahamba nawe, buka, sahamba nawe, wena, itheki lonke, ngimfishane nje ingenxa yakho. Amanda, mhlambe sina nembiza zokuthi into yakho usungaze uzokhuluma leyo nto lapha ngizothini ungijwayela kabi lento yenzayo. Ungijwayela kabi nje, ungijwayela kabi uyangiphikisa. Yazi ukuthi uyangijwayela. Emankosazana so yangiconfuse manje. Cha uyangidelela lo. Uqale wathi ubafu ujola nomama phithi ubafo wakhambisa itheki lonke yebo ihlangana kanjani yonke leyo nto? Angithi akoni kokuqala uyangidelela kahle ngithi uyangidelela kahle akoni kokuqala elana lo mama lo walala naye ayikho lento ekhuluma emva kalapho 3 months wakhe ngimbekezelele 3 months wonke engibeze into yakhe ingavuki 3 months ngihamba naye itheki lonke ngimgaka nje ngiphila ngembiza ngimgaka nje ingenxa yakhe ngimfishane ngiphila ngembiza alekho khona singalihambanga la ethekwini ngenxa yakhe ngiphila ngembiza uphila ngayo fela uphila ngayo ungithengele ngathi mina ngisengikushanga ogwayi lana ungishaya kephi ngiqule makwenze njani imbizi umsebenzi wembizi wenge nje nginte ngisho ukuthi washintsha Amanda yazi uzongihlaza ngikuhlaza amaqinisa akho ngikubuze kahle Siphe ngathi mina sibangaki kwesilana uthi ngilala noma noma una 53 years yazi ukuthi lo muntu angangizala wena imali engakuyithathaphi imali engaka mina ngiyasebenza phela ufika endlini nemali engaka ya wena awungazi nokuthi ngihola mali ijike futhi ingane emizodlula kuyena ehamba esikoleni idlule kuyena uthatha imali mesihamba esikoleni ingane ngoba ngiyahlupheka ngihlaza ngempela angikuhlaza itshela indaba zakho ngikutshela indaba zakho yabona nje lento oyenza uyangisuka ngikwazi nje nami shuthi khona abantu abakutshela indaba wena usuzoqhamuka manje usuzongibiza la ngoba shuthi khona abantu owababe shuthi ukuthi induku yakho yabo 3 months onke nginamanga mina nawe nje nginamanga kwaphela u3 months wena itotolozi lakho lingavuki ayikho lo nto hawu ukhuluma mama Jehova ingcwele ushuthi lo muntu unesibindi sokuthi aleze la kwisho wazi wesiqhambela amanga nje iswanje uqamba amanga azi uzongihlaza nje uzongihlaza yini ngikwanelisi ngiyabanda kwenzakalani ngiyabanda pho manje yini ukoko mdala kanje Koko mdala 53 mfelokazi baf uyangijwayela why mfethu ubhanga yazi uyangijwayela ngempela angisamazi mina kanjena mina uyangijwayela ngempela ke manje awusengigibele ekhanda manje ukhale ngokuthi awusamnikeza isikhathi sakho ngiyasebenza umuntu sakhuluma naye ukuthi okay
angithandi mina ukuthi asebenze yayizwa because imina ubaba wengane kumele ngibanakekele bobabili angithi yayizwa wavuma yabo manje masezoqhamuka kanjena sezongibizela ufuna ugibele ekhanda ngamnika imali into ayifunayo ngiyamnika yona shuthi umlalela kona ukuthi ukuphi imali shuthi umlalela kona lo shuthi manje yabo ukuthi ugibela izinto eziningi kanjani sho ugibela itaxi agibele mina agibele umfelokazi yazi ukhuluma mama uyangicasula ngempela muthi ungikhomba uzongenzani uyangicasula lutho singakhomba asikho ngasekhaya naso isigora simile ongenze lutho ngeke nakamhlola asikho ngasekhaya asikho ngasekhaya ongenze lutho asikho ngasekhaya ongenze lutho cela ngimdiscipline kwa manje uyangiphoqa uyangiphoqa manje khona isigora namhlanje ongenze lutho ngeke nakamhlola nakamhlola bafu ngeke yabo uthi uyanginwepha nakamhlola yabo uthi uyanginwepha wena ungijwayela la uyagula wena ungijwayela nakamhlola yazi ungijwayela kabi yebo nakamhlola please nabafelokazi bafu yabo lo muntu ngigibele ekhanda ngempela please nabafelokazi ngikutshela ngathi asilwe la wena ukuthi manje uyangichamela ekhanda manje uyangichamela manje yazi uyangijwayela wena ukungibone yini bafu ukungibone yini bafu ngiyacela ukungibone yini lo muntu manje sekuchamela ekhanda nje ingoba wena uhlule kumchamela embedeni ushaya u1 ulala bafu yazi ngempela uyangihlaza shaya u1 ubhekele lala uyangihlaza ngempela yazi uyangihlaza ngempela hayi kumele iphume indaba zakho namhlanje ngikhathele wena mina ngiphethe kahle 3 months onke angigangi bafo zambithe kulonke angimazi lo muntu enje mina ngiyazwa kuthanda kanje sayibhuti ngathi ngabe umlekelela ngakukhona mase samphila ngeimbiza mina manje uphila ngayo samphila ngeimbiza uyangichamela amanje yabo manje uyangihlikihla la ngempela ke manje uyazi uyangidina ke ngempela ke manje wangibona yini ngilala nogogo umle ngize ngikubone wangibona ngize ngikubone shothi wena unabantu obabeka sho lokho wenza kumina uyakwenza nakho uyangijwayela wasiphewe uyangijwayela bafona phela musuku unkinye ngathi manje sidlala i-wrestling lana hawo asikho nje ngasekhaya asikho nje ekhaya uyangijwayela uhlale phansi baba uyangijwayela bafe yangidina lo manje manje yangidina ngempela ngiyacela mfethu awulani nogogo uyangidina okay mfethu seziningi izinto eseyibalwe uAmanda ubala ukuthi awusamnikeza isikhathi 2 wathola ukuthi wena ulala neowner yakho ushayela itaxi yayo uphinde ulale nayo and iowner imgcwalisele ngokuthi imondlela ingane yakhe ngaphezulu komholo wenu ngaphezulu kwaloko awusamanelise ekamereni and lo muntu ukuthwalile ekuthwala nje bekunenyanga ezintathu itotolozi lakho belingavuki nihambe itekulonke nifuna imbiza wayithola imbiza so itholeleke imbiza esikhundleni sokuthi wanelise yena wanelisa iowner yakho wena phindela kuyena lo amenzakalisa kusokola mina yazi kodwa uyangidelela ngempela mfethu zonke lezi zinto ayikho into eyivumayo wena awuyazi yonke lento eshukile umuntu bafo yabona nje mina bafo sesikhuluma nawe wathi yonke into ihamba kahle ukuthi ngempela uyangisukela manje bafo into zihambe kahle kufanele sibe honest sikhuluma iqiniso yabo bafo mfethu ngiyazi abantu besilisa mfethu amaphutha ayenzeka ukuthi wena uyamhlaba lo mama lo khuluma nami nje yami ngizomsotha umuntu wakho sikwazi ukulungisa yabona bafo ngempela ukuthi bengayilindele lento mina ukuthi angaze zongibiza ngaphambi kwamakhamera kanje ngiphambi kwamakhamera kanjeni ngoba manje usengikhombisa ungangihloniphi angithi endlini buzongishaya endlini buzongishaya ngithi endlini sengakushaya nini unakho nje uperforma manje angithi wena ungibiza phambi kwamakhamera la ugibele ekhanda manje isivumelano sethu wena ungivumela ukuthi kumele ugibele ekhanda uma walala nesasalikwazi lesa umangcobo noma lalanga naye yabona nje bafo wena abafangizile ukuzolwa nawe angilwe futhi nani nobabili kodwa ngifuna ukuthi ngithole isixazululo phakathi kwakho noAmanda wakho yabo mfethu lo muntu umfishane nje wenziwe uwena umambise itekulonke ezama ukuthola induku yakho ukuthi isebenze yabo indlela khona kabolile and mfethu lo muntu ukukhathalele walala nomuntu ngaphandle labola itotolozi lakho wakulapha wangagcina ngokukulapha wakubekezelela wena emva kwaloko wenzani ngabe seli right itotolozi lakho indlela kabolile yabona bafo ngikutshele nje ngempela ke manje mina bengayilindele yonke lento uyabo bengayilindele yonke lento kodwa manje indlela enza ngayo manje mfethu hey ngirongile awuthuli usakhuluma nobafo la ubilindeleni wena mfethu ayibafe ngeke phela
bafu kunezinto phela uthola ukuthi siyazenza kodwa manje umuntu osimangani futhi Musukuhleba ngifuna ukuzwa ukuthi uthini. Sineke ithuba ngosazana. Wahleba. Bathuza nayo ke manje. Uyabona lento le. Bafu kunezinto phela omele uyenze ukuze noma noma uyasebenza imali mengekudulisa. Thola into ukuthi iqaqa. Yabo. Yabo manje lo muntu vele phethu. Asekho baba wakho nabo manje futhi mina usengithatha umfana. Thatha mina kancane. So manje ngeke Ngilethele ukungcola. So wena nje yami uthi umfana wakho uphinde ushaye lo mama ngoba ufuna ukuthola iraise. Ngikhuluma lapha sifuna ngifuna ukuzwa ukuthi uthini. Ubizwa yimina manje uhleba. Uyahleba sengifuna ukuzwa nami. Amanda sinike ithuba. Sure baba. Manje kunjalo impela nje yena usengitholile bengazi ukuthi Umuntu ujwayelekile nje kabla. Manje wena bafa ushaye ngani? Ufihla mfethu angabamba umama. Nami angazi ukuthi uthole kanjani. Shuthi khona abantu ababekile manje uthi abangigade shuthi. Yayizwa la. Angibeke umuntu la. Uyivezile ugogo ukuthi ulala naye. Uyivezile ugogo ukuthi ulala naye. Inhloso bekuyini? Uyivezile. Uthola imali khona uzokwazi ukunakekela umndeni wakho. Noma mhlambe khona enye indlela. Ngalomuze ethiwa siyalamba yini sesondla ngoba sifelokazi. Noma ube right. Yayizwa lo nto. Ingane ikhule phansi kwesandla sika baba nomama. Ayizwa lo nto. Yadelela wena. Ubangane bangasweli. Ayizwa lo nto. So wena ukufika ushayela itekisi. Ashale nogogo. Shuthi lokho akwenza kumina bese akwenza nawe bafuyayigcizelela ke. Shuthi nalokho kade ukwenza kumina ufuna ukwenza ngakho. Wena uhlale phansi. Uhlale phansi. Uhlale phansi. Habe. Ngeke ungenze lutho. Ngizovele ngishaye wena. Bafu ngeke bafu. Ngiyakubona usigore impela yini nje wrestling. Ngizokushaya wena. Ngizokushaya. Uyalwani kanti Hawu. Ngizokushaya ukuthi manje akafuni ukuthula. Bese bengakhuluma ngani naye endlini. Khuluma kakhulu manje. Khuluma endlini nawe. Khuluma uRambo la. Khuluma kakhulu manje. Hayibo. mfethu ngizama ukuthi yabo mfethu mina nawe besihambisana. Yabo mfethu ngiyakucela ke manje ngenhliziyo emhlophe. Nangu umuntu wakho ukukhathalela. Usafuna ukuba nawe futhi. Ngize emakamereni kanje. And into emphatha kabi ukuthi kunezinto owawuzenza kuyena ongasazenzi manje. Futhi usuzenza kumama. Wena manje ucabuza omama abadala awusabe. Mesabuye zocabuza nami. Ngale ndacabuza ngayo ugogo. Hawu. Usukhotha. Ihlaza nje. Musuloku menza ukuthi aloke ekhuluma kakhulu mama na. Bafu wakhuluma ngokukhotha manje. Wekhotha sesi. Uyangikhotha. Uyamkhotha. Shuthi lokho khona uyamkhotha. Shuthi lokho kwenza kumina nakho uyakwenza. Ukhotha ugogo uzokhotha mina. Ngomlomo ade ukhotha amahlazo nje. Sebe ngisho ukuyisho nje lento le. Bafu yamusa. Wena ngolile. Ngolile. Na 20 na 23 ngolile. Uyabathanda u3 53 23. Is one shamsan yena. Nawe uyayibhebhethela le. 23 yafana no 53 yena. Ngiyazama ukuthi nami ngizama ukuthi umoya lento le iloku ikhuphuka. Umnandi nogogo mfethu. Umnandi ugogo kunengane. Yini lokho kangena okay ugogo unemali mhlawumbe. Yini ke mhlawumbe ehlukile ongitshele udinga imali bafu. Udinga imali. Oh siyavuma. Ha siyavuma uthula la. Khuluma la samadoda. Ubizobala ngikhuluma ngamadoda ubizobala. Ubizoba ngizizwe yini? Uzongihlaza. Nakhona ulibona iphutha lakho lapho uphakeme. Phambi kwamakhamera. Abantu bebu. Lale trucking. Izwa nje. Mfethu manje umama ke lo mshayeleli itaxi mayibona mhlawumbe ivideo yakho awuzophela umsebenzi wakho. Noma wena Amanda unankinga noma ungaphela athole kwenye indawo ngoba vele lapha akagcini ngokushayela lokho. Kuzoba kuyena mina nje it's either uyeka lo msebenzi wakhe noma mina ngiyeka yena. Finish. Kuyomela khetha ukuthi kuyekwe lo msebenzi wakho lo agogo noma mina ngiyeka wena. Ngizothola lapho mina umsebenzi. Hayi kahle uzothola umsebenzi kanti une PDP phela uzothola uzobuyekela ukuthola le PDP. Akangawuyeka umsebenzi kunaloko akayeke lento eyenza noma. Hayi nabhuti uyadlala kwewena ke nje indaba. Angithi kufuneka imali. Ngathi ngikubiza ukuthi uzongilungisela wena uzophinde futhi uzosada nomuntu engithena. Uthini phakathi ngizama ukuthi aqhubeka asebenze but ayiyeke lento hawu sho lokho kusho mina akukho right ukuthi akayeke umsebenzi afuna omunye lokho kusho wena right uzohamba ufuna umsebenzi ha uzoqhubeka inqola la eThekwini nafu ngaqhubeka inqola ngeke ushayela mina ma long distance nje nawe bhuti nje bhuti uzokhuluma hayi zamenye into bhuti ongayisho hayi leyo ishoyo angithi mina ngiyasho bizwe yimina la ngoba ngifuna bese side lami musa ke wena ke ukusayida naye ukuthi aqhubeke boqhubeke balalani so wena umnikeza amathuba awu2 ukuthi
ukhetha wena noma ukhetha ukosebenza lapha Yebo. ngoba lapha akasebenzi uyazi Yebo, udla kwasani? Udla imali ye-taxi, adle nomama wakhona. amkhona Negross akhona uyayidla. Amkhona. Ayena nakhona aphinde amudle nalapha ngaphansi. Izwe nje bafu. mfethu Yadelela manje. Ufundiswa bakudelela ngempela. Ngeke manje ungadeleli. mfethu ngathi kuzomela ukhethe-ke mfethu ngizamile ukuthi ngizame ukuthi umsebenzi ungapheli but umuntu wakho othe ubona i-future naye and umkhathalele uthi uzobona wena ukuthi uyeka isitoho noma uyeka yena Sazokucabanga bafu lokho. ucabanga ngumuntu wakho mfethu shuthi umuntu wakho akayona i-priority wena Sazocabanga bafu. Because le mali le bafu mhlambe-ke bafo before ufike ekucabangeni awunako wena ukuthi mhlawumbe ufuna ukuxolisa-ke mhlawumbe ukuthi uyavuma Alibona iphutha lakhe yena kula nogogo mhlawumbe sambe la ukuthi ngoba useyitholile into ade efuna vele efuna ukuzwa alibona iphutha lakhe. wena uxolisa nje ukuthi sithandwa sami ngiyaxolisa Alibona. ngokuthi bafu mfethu ngiyakuzwa. ungavumi mfethu ukufundiswa yimina yonke into ngizoze ngikuthathele intombi yakho Alibona. Ngiyakuzwa bafu. Kodwa manje ukuthi indlela afike enze ngayo Hayi akalibona iphutha ngiyazi ukuthi lakhe. ngishintshele ngempela ukuthi sengazangigibela ekhanda kanje. Mina nje ngiyakukhulula Azenzele nje ngoba naku kwamakhamera nje. Nesigrisa sakho nomfelokazi wakho. Uzobola uphele. mfethu khona into eshilo udadewethu uthi wabolelwa yitotolozi before laliboliswa uyena ona yakho Yena sho yangithi. Uyazi Uyazi. phela. Labo lesoba kanti Uyazi. lize lingavuki nje Uyazi. 3 months in. Uyazi. ima mfethu kanti sikuba istop samama sishisa ngaleyo ndlela ukuthi iyabucula Bafo nawo Lalingeke ipipi lakhe lingawi ngoba wathi babakhona eshona wabekhuluma wakhona. Lalingeke nje ipipi lakhe vele lingabi nenkinga. kahle uhamba Sikhohlakala somfana. Sikhohlakala. ithunzela iminyama Ngendlela akukhohlakele ngayo. ngayogeza walala nomuntu oshonele eneyinyangana wena walala naye hey unesibindi kodwa Hayi mfowethu ukhohlakele lo. Hayi ngisho isibindi ukhohlakele. Ingane Yabona ekhohlakele. nje mfethu nawo ngicela Khohlakele. ukuthi sizame nawo ukuthi mfethu sibuye silungise le ngiyalazi manje iqiniso liyahlaba iyangidina ngempela le and abantu abaningi iqiniso iyangidina ngempela liyabaxasula le iyangidina. udinwa yini udinwa yimina noma udinwa ukuthi udlungu Yabona nje nangendlela akhuluma ngayo ayingiphathi. Khohlakele. udinwa yini-ke manje mina ngifuna ukwazi ukuthi yini ekucasulayo Udinwa izindaba udinwa zakhe, ukuthi sina ziyamshisa. sikhuluma nawe noma udinwa Usekwazi ukuthi asukuma azongikhomba kanje. Zamshisa. nawe nje ukwazi ukusukuma Ukuthi manje yabona nje uma mfethu. wakho lo mdlaya ngani uyakuzala loya muntu Angisho umama ukhokho anganizala nibe ugogo. u2 Hawu, nilamali gogo. wena ukwazi Nxa yemali. ungagcini Dayisa ngomzimba shuthi. Awuhlukile nje nalaba abamakobri abathi 50 rand. Awuhlukile shuthi nabo wena. ngiya-understand ukuthi ubufuna imali Bafu yazi nawo impilo. ngiya-understand ukuthi ubufuna Impilo imali ucabangela umndeni wakho. Hayi. Uyizwa lento. kodwa mfethu Iphutha liyenzeka mhlawumbe mfethu into iphutha. engayicela Iphutha. Bengazi Iphutha kumkhumuli. ngalendlela. Iphutha Uyizwa kumkhumuli. lento le. Iphutha kumkhumuli uzumphamisa ikete. Niphinde. Umphamisa ikete uzu. Hlala phansi la, hlala phansi. Ukuthi Umelela, uyangijwayela. umelela. Ukuthi uyangijwayela. Umelela. wena. Cha ukuthi Umelela. uyangijwayela ungiboni. Umelela. Awungiboni. uyangididayo manje Awungiboni. ngose iphutha ukukhumula umuntu Uzufokusa bakho ngaphansi. cha ngifuna ukulungisa le phutha Maleshe Hayi sha. emaphutha niyawenza Iphutha malesheshayo. iphutha Dinga inyoka ke wena Maleshe malesheshayo. Dinga inyoka. Maleshe Wena shayo, awudinga inyoka straight. into Is engiyicelayo one. kuwena engiyicelayo kuwena manje bethi Hayi siyaqoma shame. Dinga inyoka wena. ucabangele le ngane Hayi udinga and inyoka. nginezifo angazi ukuthi uma ulala nomama Nangenze niyayisebenzisa ufuna imali ijazi fast noma dinga angithi inyoka ijazi. nje straight singabela umyala. Uyizwa bafu. niyalisebenzisa kodwa ijazi Uma unganyamba. Hayi musa nje bela umyala bhuda hamba thatha inyoka lo. Bafu Ayikho uyabona lento. nje bafu angifuni ukuqamba amanga nje. Kwabanje hayi wangenzani lo mama ngishaya ngethonya nje ngangacabanga ngisho indaba yejazi. Ngaleso sikhathi lesiya. Yabo. So kwenzeka ngendlela okwenzeka ngayo. mfethu ngimncane anginayo experience yokulala nomuntu omdala kunjani nje ukulala nomuntu omdala Awubafo kahle nawe phela ungibuza imibuzo kanjena cha mfethu ngenzela hayi wena uyafuna naye ubezwa nabantu abadala. cha hayi ngi-right mina bafo So manje ngibuza wena une-experience Mina uyangixaka. Zizwele zama nawe ba. Mina uyangixaka. Dadewethu. Akathatha inyoka straight ufuna imali esheshayo yena ngithi. Akathatha inyoka. into kade uyizelela mina ngikutholele yona iqiniso livelile Hayi sengiyalazi So, nami. manje njengoba iqiniso. suyalazi iqiniso uzokwenza njani Kukuyena ukuthi ngoba mina ngizokushiya ngempela. Ushiya lo yagogo noma ushiya mina.
Futhi lokhetha ngikushiye mina ngikushiye wena. Wena kumele ushiye mina yazi. Ngiyakhetha isakhe. Wena kumele ushiye mina noma ushiye ugogo. Mina ngikushiye mina. Ngeke ngize ngishiye khululeke. Wena kumele ukhethe ukuthi ukhetha ugogo noma ukhetha mina nengane. Finish. Uzwele mfowethu, Ngiyakuzwa bafo. kuyazwakala. Uma ukuthi ufuna imali esheshayo ebaba engane yami hamba uthatha inyoka lapha eBria ngaphansi kwebridge. Finish. Uyeka abantu abadala. Njengabantu Yenza ogogo. umsebenzi. Obafelokazi. Ungaqabuzi abantu abadala. Ungakhothi abantu abadala mfowethu. Azobe azokhotha mina. Eish. Sibindi. Eish. 23:53. Hayi no. Ey. Uzwile mfethu. Ngizwile It's bafo. either ushiya udadewethu ngapho Amanda noma ushiya ugogo wakho. Simple. Yileyo choice nje akushiya nayo. Kukuwenayo mfethu. Futhi ngifuna usho manje ngazi ukuthi ngifika lapha endlini yakho ngiphekha yonke into ethi mina ngikushiya ngokuthula. Shasho nje ungicacisele. Asisakuningi ngisho isikhathi sokucabanga ke Manje Cabanga mfethu kuzoshona ilanga. Sheshe sikhathi nesisuka la seBria sothatha inyoka siyana endlini ngoba ufuna imali esheshayo. Ukhetha uAmanda. Masamukela. Khuluma nami ngilalela. Lalela. Yes. Yabo njengoba manje la sengicabangile manje. Yabo lonto. Cause ngimisele ngawo mina. So manje bengayitshela ukuthi ngenzeka kanje. Ayizwa lonto le. So manje ngiyacela ukuthi kukona konke osokwenzakalile. Cela ukuthi sizame ukuthi masifike endlini sizame ukuyilungisa lento iphela. Cause vele mina Emsebenzini usushilo vele ukuthi Uzoyeka. angichoose. Angithi usushilo ukuthi angichoose. uzoyeka. Ngichuza wena mina. Akungcono ke Ngichuza wena. Akungcono. Yabo. Kuzoba Cause mina ngcono. ngithanda ukulahlekelwa wena. Bengazi ukuthi uzothola ngale ndlela. Hayi kuzoba ngcono ngempela ngoba sengikhathele kulaphana nawe mina. Mm. Sengikhathele. Khamba itheki ngihambele wena. Hawu sengikhathele shame. Khathe ngimfishane ngenxa yakho. Ngimfishane nje. Kulungile mina ngikhetha wena. Hayi siyabonga ukuthi ukhethe mina. Yeah. Nala gogo ngizodila naye la gogo ngizodila mina naye. Uzodila Lapho. kanjani futhi Hayi na? khuleka wena. Ngoba phela Eyami naye, kumele silungise Mina izinto. nase si right angithi mbaba engane yami finish it. Finish. Wena nje mina nase si right wena yeka kokunyekele kumina. Ngizokulungisa mina yazi. Ngilungisa. Yani angithemba ukuthi into ezele kuyisho namhlanje uhappy ngayo and uyitholile into ade uyifuna. Hayi ngiyabonga nje ngempela ngoba bengeke ngimthole nje kube nina nizange nje nize nimcelisa kezela. Hayi no. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Phinde ngibonge nakwisigora simbambe ngoba hayi uRambo Baf. besho kungiqeda. Baf. Siyabonga mfethu. Lungile mfethu. Mfethu. Uyibheke kunezifo manje kuyafika. So uma uhamba udlala endaweni without protection uzolimala. Uzoloke laphile nje umama. Aloke laphile nje umama. And abantu abadala kusho ukuthi banezitofu eziko6 ngoba naku ngathi liyabucuka. Asikho ke lapho. La sikhona isekutheni mekuwukuthi uneyinkinga ezithinta umjolo sithumela i-email address umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Akhohlwa ukulike, awushare uphinde futhi usubscribe to our channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Bafethu lekhaya angazi noma niyakholwa yini kodwa lekhaya ishow siyivala ngomkhuleko. Ivala ngomkhuleko. Hayi siyakholwa. Umkhuleko nje ongadonsa isikhathi esiningi umkhuleko ka2 seconds. Bobisa amakhanda phansi sisho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele. Mesenze njalo hawo izinto zethu njengoba seyiqondile sezihamba kahle. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and phinde futhi nishare i-channel yethu. Asikubambe noma kanjani kwi-episode elandelayo. Sibheke indaba zakho noma zomunye umuntu omaziyo ezithinta umjolo. Siyabonga kakhulu.